Alibonge igama lika Jesu. Praise the Lord. Amen. Exodus 33 from verse 18. Yes. Wayesethi ake ngibone inkazimulo yakho. Wathi ngiyakudlulisa phambi kwakho ubuhle bami. Ngilimemezele igama lika Jehova phambi kwakho. Ngibe nomusa kuyena engithanda ukuba nomusa kuye. Ngibe nesihe kuyena engithanda ukuba nesihe kuye. Wathi awunakubona ubuso bami ngokuba akukho umuntu ongangibona aphile. uJehova wathi bheka nansi indawo kimi uyakuma edwaleni kuyakuthi isadlula inkazimulo yami ngiyakufaka ofantwini lwedwala ngikumboze ngesandla sami ngize ngidlule bese ngisusa isandla sami ubone umhlane wami kepha ubuso bami abuyikubonwa. Cela ngiphindele 21. uJehova wathi bheka nansi indawo kimi uyakuma edwaleni. Phinde 21. uJehova wathi bheka nansi indawo kimi uyakuma edwaleni. Look, here is a place right beside me. Put yourself on this rock. When my glory passes by, I'll put you in the cleft of the rock and cover you with my hand until I've passed by. Then I will take my hand away and you will see my back, but you won't see my face. Tandaleleti, put yourself on this rock. Awuthi umakhelwane uthanda izifake wena edwaleni. Alibonge igama lika Jesu. Ngivumeleni ke bazalwane ngithandaze kulolu daba ngizame ukumbula uKristu. Amen. Ngiyacela bazalwane ukushumayela uKristu ingashumayela enye into noma inganekwane ngoba uyena engimazi kangcono. Kodwa simfunda simsusa kweOld Testament size naye siyomchitha kwiNew Testament. Alibonge igama lika Jesu. Ngiyakholelwa kulento umpostoli ethi mhlasimpe isikhathi sokuthi sibuyele ukuthi abantu uma sibanikeza uJesu sibanikeza uJesu pure. Uma umuntu esindiswa asindiswa azi ukuthi usindiswa kuKristu hayi entweni. Ngoba kuyingozi umuntu mayisindiswa kanti akasindiswa kuKristu usindise intweni zikaKristu ezitholakala zengaphakathi. Lo muntu ke ugcina engangeni ngesango egcine ehamba nathi kodwa engeyona ingxenye ye-local church bese endleleni makukhona izimo ezivukayo bese yaqhela. But ke ngivumelene namhlanje ngishumayele uKristu eindawo. Sijwayele ukumshumayela uKristu esindisa ephethe ukuphila kwethu kodwa namhlanje ukuthi angimemezele ukuthi there is a place called Christ. Kunendawo ebizwa ngokuthi nguKristu. Alibonge igama lika Jesu. Sanibonana etendeni. So iBhayibheli la silifunda khona lithi ke uMoses ke ukhuluma noNkulunkulu unesicelo la kuNkulunkulu uthi ena ngicela ukuthi ngikubone. So ku verse 2 uMoses akekho satisfied because uNkulunkulu uthe ku verse 2 ingilozi yami iyakuhamba phambi kwakho. Wayizwa lento yokuhamba nengilozi kodwa ngingazani nalona ongithumileyo ukuba ngikhipha abantwana bakhe. Kodwa ke manje iyodwa into engiyicala ngikubonile uNkulunkulu wengimangaliso uvula ulwandle ngakubona uShawufaro ngezifo ezahlukahlukene ngasibona isandla esinamandla ngempela ukube kwakungewena sasingeke selinqamula ulwandle olubomvu kangaka. Ngikubonile kodwa uNkulunkulu khona into engiyanelisekile uma mina ngingakwazi ngifuna ukukubona. Alibonge ngicela ukukubona uNkulunkulu ngoba kubalulekile ukuthi mawudibane naye uKristu ukulwela ukumbona ngoba kunomehluko ukuzwa ngaye nokumbona noma ukuba ne-encounter naye. So ke uMoses ke wayisiyacela ke wathi ngicela ukukubona uNkulunkulu sengiyakuzwa ngiyayibona ingilosi siyathandaza khona manje. So ke uNkulunkulu sethi ke Moses wacela into elikhuni kangaka
kodwa ngoba ngiyakuthanda mfana wami angimane ngibonwe mina umuntu engamile endaweni ethize ngoba baningi abazama ukungibona kodwa ke kufanele kube khona indawo especial wena Moses ngifuna ukuzwisa itaste yale ndawo ngingakayilethe emhlabeni kodwa wena uyitaste uyiexperience ibandla lami noma abantu bami bengaka experience Moses usethi ke lapha kimi uthi lapha kimi besides me uthi kunendawo alibonga igama lika Jesu uthi ke lapha kimi ke kunendawo kimi uyakuma edwaleni ngamanye amazwi le ndawo ekimi iyindawo eyidwala so ke namhlanje ke ngikutshela into abanye abantu abangakwazi bonke abantu okufanele bekwazi ukungibona baqualify ukuthi bame kule ndawo kufanele bame kule ndawo bese beyaqualify ukungibona ile ndawo kufanele bema kuyo ngicaka mase ngithi ke lapha kimi kunendawo alibonga igama lika Jesu bese thi zifake wena put yourself on this rock when my glory passes by I will put you in the cleft of the rock and cover you with my hand until I've passed by. Then I will take my hands away and you will see my face. But you won't see my face before you put yourself in the clock. Futhi noma ngibonanga ubuso bami kodwa khona uzongibona khona. Ngoba into ithi noma uMoses angeze ukumbona uNkulunkulu 100% kodwa yena uzombona yena kodwa embona kukhona indawo ami kuyo. Nikole bazalwane. So ke ibalulekile le ndawo ambeka kuyo because position is the key. Uma usindiswa iposition ibalulekile. Le ndawo akhuluma kuyo uNkulunkulu ekhuluma noMoses ukhuluma ngendawo enguKristu ngoba kunezinto umpostoli ongakwazi ukuyinqoba until uzuthola indawo eyidalwa ume kuyo kunemthandazo ongeke ukwazi ukuyithandaza uma ungamile edwaleni abazalwane kukhona izinto ezehlayo kodwa ziyimvula nje ezibusiso eyahlala noma ubani kodwa iqondene nabantu abamedwaleni asambeni kancane abazalwane leli dwala ke akhuluma ngalo ngethe kuthiwa ileli dwala alishaya ehlanu Moses elalise-Horeb leli dwala yilo leli umethu yakhonjiswa kuthiwa yilo leli alishaya ehlanu kwaphuma amanzi kwathiwa Moses ingena kulo ngoba liyaprovide kanti alibonga igama lika Jesu endileli dwala yilo leli abaphuza kulo Israyeli haleluya besethi ke umpostoli Paul kwabaseKorinte 10 verse 4 uthi bonke baphuza kuphuza kunye komoya ngokuba baphuza edwaleni lomoya elabalandelayo idwala lelo lalinguKristu haleluya ngifuna silungiselwe ukuphuza komoya because imana namanzi it was called yayibizwa nge-spiritual drink because it was given a miraculous yayinikezwe umangaliso wedwala leli dwala elinguKristu elikhipha amanzi elisho ukunikeza amanzi okuphila uthi ke uNkulunkulu uthi ke kuthiwa ke leli dwala yilo leli elabalandela njalo baze bayofika eKhanani ngamanye amazwi Moses awuzungena kulo kuphela kodwa leli dwala uzohamba nalo uziyofika eKhanani hayi ukuthi Moses lizobashiya endleleni
alibangwe igama likanje noma uMoses noma uJoshua wayengathatha endleleni kodwa idwala lalingasali babehamba nalo libalandela. Awunamhlanje abazalwane ngivumeleni ngiintroduce ukuthi there is a better place ebizwa ngokuthi yidwala. Mawe wangena kulo ungena kwiposition lapho kwazi ukubona khona. Hallelujah. So kubalekile ukuthi ke wonke umuntu kufanele amthole uKristu, because in Christ we live. In Christ bazalwane asisindiswa ukusindiswa ukuthi bese kuba ukuphela, kodwa sifika kuye uKristu eindawo. Awunisazuzozala, because in Christ we live, and in Christ we move, and in Christ we find our being, because he is a place uyindawo akwehlukaneki naye. Hayi bazalwane ngike ngizwe behlabele bethiwa useceleni useduze kwami ubheka njalo ukuhamba sikuye safa kanye naye savuswa kanye naye. Alibonga igama yefa wafa nathi, bayivuka wavuka ngathi, bayinyuka wanyukela nathi, bayihleli ngokwesokunene wahlala nathi, mayebusa wabusa nathi. Yingakho kungahlukaneki naye. Sikuye. So I'm here to beg you ukuthi kungenzeka kusontwe kini, kungenzeka futhi uzalwe umfundisi, kungenzeka futhi isonto mhlawumbe libe sebaleni kuye uzukujwayele nokusonta nje kwasekhaya, kodwa namhlanje ngizokumemela kuye ukuthi kunendawo enguKristu. Ngiyamuzwa mina lo oshunyayezwe yena, ngiyamuzwa nalo ufakaza ngayo kunikeza umsebenzi, kodwa ngithi mina kuyahlalwa kuye. Mawusindisa ungena uhlale kuye. Hallelujah. Hallelujah. Uthi ke mawufunda siyathandaza khona manje. Uthi ke mawufunda uJohn 15 uverse 4. Uthi hlalani kimi nami kini. Hlalani nami. Ngamanye amazwi lento kuqala kuhlale wena. Mawuke wahlala kuye bese naye izohlala kuwe. Bese ngabe kusahlukaniseka noKristu. Ngithanda lelami lithi live in me. Bese thi make your home in me just as I do in you. Hayi ngoba uJesu une justice. Make your home in me just as I do in you. Hayi akaze ngizwe mina umuntu onje onale wangena wahlala kuye bese kuba ne-exchange, angene kube uyo hlala kuwe bese niba munye, ningabe nisahlukaniseka naye. Masamba samba naye, masihlala sihlala kuye, uma noma senzani senza naye, noma hlaselwa naye, noma sivukelwa naye, noma sishawa naye, ngoba kuhlukaneki naye. Kodwa khona kufanele kuyenze make a home in me as just as I do. Ngabe yamazelo mpostoli lisho ukuthi mawungakasindisi uJesu uhleli kanje, ulinde wena uhlale kanje. Awubazalwane, uyabona thina mina ngikhulelele ekhaya kwahlabisa kwakunebhasi elilodwa likaZungu, sina nabo mfowethu lalihamba sasiqala isikhathi. Uma kuthiwa selenyukile hawunali lenyuka lela liqhama kwaMsezane, lenyuke lidlule ngakithi, bese omama balilinde bagibele, bese seliqala isikhathi sokuthi u12 uyabuya, bese sizolinda estepini. Silinde ngoba akwenzeki lisedlula isitopu. Awuyafisa ukusho namhlanje njengoba isitopu sila ecurrent akwenzeki uJesu asedlula isitopu sabantu abalinde yena. uJesu ulinde kanje uthi make a decision, hlalani kimi, make a home in me just as I do. Ulindele bafana bakithi uma ngiqeda masithi siyathandaza
Hayi bazalwane khona into emnandi man. uJesu wathi uyipackage. Uthi mawuqeda umamukele bese vele ngena same time ku. Angene through the Holy Spirit. The Holy Spirit ahlale nawe. Angabe sakushiya. Angabe sahlala eduze kwakho. Kodwa ahlale kuwe. Nansi into emnandi ngayo. Akakushiyi. Akenze njani? Akashiyani. Akashiyani yana lo. Ukulandela noma usuphumile. Waphuma kwi local church ngoba uJesu umuntu oneqiniso. Akamdeli umuntu. Akulandele ngisho noma usubuyele etsholweni wawukhululiwe. Akulandele. Ngoba uJesu mayeke wahlala. Akwenzeka phuma. Niret mayeke wahlala. Akwenzeki aphuma kushiya. Uzathi angiyikushiya. Angiyikuyeka. Akalahlani. Lo esimkhonzayo. Maka wa respond othandweni lakhe. Wenze justice. Ahlali. Mina ngabona ukuthi mlalo uhlukile. Kunabantu bakithi ababengitshela ngabo ukuthi sekube nomsindo. Bavele baflathe phela mphuma mina ekhaya impela nje. Sindiswa phela kwaqala mina ngabreaka yonke le yanto. Kuthiwa maka kwanomsindo bayaphuma. Kuthi noma ngakuthiwa kukhona benzelwa khona benzelwa into enhle ufice kuthiwa akufunakala ngisho noma koti phambili. Kuthiwa musanda kuba ngumsindo. Lapha kithi ubaba omdala wawumuntu owayinolaka. Kodwa makukhona izinto ezenziwayo umfice ekuthethe isiyayiwana le ndaba. Esho umyayiwana. Yayiwana ngithande ngoba. Ngithande. Lento ikhona kuye kodwa manje ubanje ukuthi bayabaleka labantu. Kodwa mangifika kuJesu akukhathaleki ukuthi unomsindo ongakanani. Kunexokozelo engakanani. Kodwa uhlala kuwe. Hlalani kimi nami kimi. Uyahlala. Ahambe nawe. Aphile kuwe. Umbuka uJesu ukuthi sikhonza inkosi enesineke kangakanani. Ngisho izinto ebuhlungu. uJesu akafanga yedwa esiphambanweni. Wayengabethelwa yedwa. Kodwa mayisefa akafanga yedwa. Kodwa wafa nabantu abafileyo. Into abethelwa nayo. Wabethelwa nencwadi eyayimangalela abantu abafileyo. Kodwa mayisefa wayishiya incwadi. Wayishiya ibethelwe. Kodwa wafaka yena azobafela. Wafaka yena. Yikho masenza umfuziselo wombhabhadiso. Uma sikufaka nje bonke abasindisiwe awuzukufakwa kanje. Awuzukufakwa kanje. Kodwa uzobamba umfuziselo wani wokufa. Wayesenza isimangaliso. Wangavuka yedwa. Wangavuka yedwa. Wavuka nathi. Wangaqeda. Lithi iBhayibheli ke ngiyababona laba ababona kuthiwa bayabonakala abafile ubevukile bongena emzini ongcwele. Ngiyababona laba. Ngisho thina esasikuye. Abazalwane ngoba uAdam oqala wathi mayona wona kanye sikuye. Ingakho wonke bengadinga ukuthi wena uzuntshontsha ushukele. Bese wecontrol wonile. Uthi uzala ubuzalelwa esonweni. Kwafanele noJesu mayefa afele nabanye abangakabibikho. Singakabalwa nokubalwa afa kanye naye. Mayivuka waphinde wavuka nathi. Menyuka waphinde wenyuka nathi. Simuzwa mdima mayibhala kuJohn chapter 14 iverse lika 2 mayiqala kuverse 1 ethi inhliziyo yenu mayingakhathazeki mase bebona behamba bacabanga ukuthi uyabashiya ngoba bona babe nesambulo sokuthi nanga umsindisi
manje mayisephinde sevukile bajabule bangaqonda ukuthi uvuka kanye nabo masephinde bahamba bathuka uselalana inhliziyo yenu Peter ngakhathazeki kholwani yimi nikholwe nawo baba bese khuluma igama ke ukuthi verse 2 bese ethi ekhaya lika baba kunezindlu eziningi uthi kube bengenjalo bengiyobuya ngiyonitshela no uJesu ukhuluma akakhulumi ngama mention akukhandwa akuna plan le ngoba uNkulunkulu wathi mayiqala konke waqala waqeda akukho kwenziwe special kodwa konke uqale waqeda usethe ekhaya lika baba kunezindlu eziningi ushobani mayithe ekhaya lika baba ngoba phela uNkulunkulu noJesu bamunye the deity of Christ because uKristu uNkulunkulu niyakhumbula babuza bethi Jesu siyakuyazi kanjani indlela uthi mabe ningazile mina beniyakuyazi indlela futhi mabe ningazile mina nobaba beniyakumazi bayisethe ekhaya lika baba kunezindlu eziningi uzisho yena ukuthi laba abantu angibafeleyo ngifaka kanye nabo ngavuka kanye nabo njengamanje sengiyohlala ngasekunene sikaNkulunkulu ngiyohlala kanye nabo bengakho iBhayibheli lithi uma navuswa kanye noKristu awuyayibona ke lento ukuthi wavuswa wena bese ethi funana kwaphezulu ngamanye amazwi focus yenu aningathi nivusiwe iphinde focus yenu ibe phansi kodwa funana kwaphezulu bese engashoke bese esho lento ethi ke ekhaya lika baba nezindlu eziningi bese ethi ke akithi uJesu uhleli ngakwesokunene sikaNkulunkulu akahleli yedwa uhleli nathi bese ethi ke lapho kuphila kwenu uyayizwa ke indaba lapho kuphila kwenu ngoba nansi enye indawo mina ngikhule mina nogogo mina ubethi mayekade ebuya ugogo wami uNduku yempi eyohola athathe imali yakhe asithume uNduku yempi athi hambani ngithathela ukuthi manihamba bese vele ethatha imali yakhe ayihlala la ayithukuse kwenzeke thina ngoba sigangagangile izalwazi ichama njalo futhi wayebuya thinta anele ngaphuma bese ngicabanga ukuthi kunekota kwamanzini ebiza u15 cent ungangibuza ukuthi ngakanani kodwa ikota yona yayibiza u15 cent kodwa ikota yona yayibiza u15 cent bese sihambe sivula isikhwama omunye uyaqalaza lapho uthabane uyaqalaza ukuthi hayi ugogo akekho masivula isikhwama nasi isikhwama uyasifihla siqale sithi ukucinga bese siyasithola masivula isikhwama imali ayikho abuya ugogo mayebuya anotice ngiyashumayela ukuthi isikhwama sisabekiwe ngendlela kodwa bese duduzwa into eyodwa ukuthi nakuba isikhwama singabekiwe ngendlela kodwa imali khona ifihlile kunjalo ukuphila kwethu noma amadimoni anganyakazisa inyama kodwa ukuphila kwethu kufihliwe kanye naye uKristu sikhonza inkosi afihla ukuphila kwethu mana afakanye naye avuka kanye naye funana kwaphezulu lapho ukuphila kwenu ufihliwe umphamazi kanye noKristu awunele nceke yami ungasindiswa unele ungaphakamisa isandla noma nje umvumile enhlizweni wavuma ngomlomo ukholwa enhlizweni wavuma ngomlomo mawuqeda ukukholwa ukusindiswa ivele ithatha ukuphila kwakho bathi bakuvukela kini bethi wena umakoti wena uganilela ekhaya kukhona izinto ongeke ukwazi ukuyiyeka lale ngizokuneza solution ungakhathazeki njengoba ukholiweyo bathethisa wena
kodwa ukuphila kwakho kufihliwe kanye naye. Yikho phela mangethe ekulandela uJesu kuze kube sekufeni, ngoba inkinga yakho uphethe ukuphila kwakho. Wena ulapha ya kodwa ukuphila kwakho kuphethwe inkosi. Hayivumi. Awubazosana ngeke ngishumayeza abantu be-local church ukuthi nathi noma sesikholiwe asibaphatha kahle abantu ukufihla ukuphila kwabo. Kufihliwe noKristu. Singabakhiphi ebandleni lakhe ngoba yena akabadelile. Ukuphila kwabo kufihliwe kanye naye. Sotandaza mathula. Sotandaza mathusa. Ngoba siphila sikuye. Sihamba sikhona kuye. Ngokuba imbongo izishilo zathi ngokuba futhi siyinzalo yakhe siphila kuyo. Nansi enye into uJesu okumenza ukuthi abuse. Noma uAdam wesibili ubengona, kodwa emazulwini umuntu ubengonile. Ngoba angithini emazulwini uNkulunkulu ubengamlahlile umuntu. Ari intshente emhlungu umuntu uNkulunkulu azamlahla umuntu. Ngoba uma uNkulunkulu elahla umuntu kufanele ukuthi uyilahla yena. Ngoba umuntu umphefumulo ophila kwaNkulunkulu. Yingakho uNkulunkulu ebevuma kwenziwe zonke izaba. Kube khona yonke iminikelo ngoba inhliziyo yakhe ibikumuntu engakwazi. Ingakho wazwavuma wazithuma yena. Ngoba phela uNkulunkulu uqobo. uNkulunkulu uqobo. uJesu uNkulunkulu uqobo. Ulizwe kuNkulunkulu ulizwe nguNkulunkulu. Konke kwave wazithuma yena in a form of a son. Wazithuma in a form of, ngoba uNkulunkulu nendodana nomoya ongcwele umuntu oyedwa kodwa uhlukene ngama function. Uhlukene ngama function. Benza imisebenzi badedelana ama function. Athi uNkulunkulu usengimdalile bese yona bese kuphakama indodana izofunction ukumlanda. Inele futhi ingaqeda indodana ukuhamba bese ethi mangcwele sengobona ngawe ke uma sekufanele bebuye beze kimi, kodwa wena uzoba uNkulunkulu ozohlala phakathi kwabo. Uphile kanye nabo, ubuse kanye nabo, bakhulume nawe, ukho usebenze ngabo, ubakhonze nangamandla kaMoya oNgcwele, kodwa wena uzoba ukhona. Yekho uJesu maye bathuma abafundi Matthew chapter 28 uverse 9, hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhaphathise egameni likayise nelendodana nibafundise ukugcina konke, bese ethi ngizokuba nani kuze kube seku. Akazishe indodana kodwa uzisho engumoya. Yingakho noma ethi akasho ukuthi ngizonicelela umduduzi, uthi ngizonicelela omunye. Hayi mathe ukubhala iBhayibheli ngizonicelela omunye. Makuthiwa omunye kusho ukuthi ukhona okade ekhona. Sacelelwa owugcina thina si generation enhle. Nezozala thina si generation enhle. Ngoba yokuqala yayimbona uNkulunkulu ubuso nobuso. uNkulunkulu wahla njalo ukuphola kwelanga. Isono singakabusi. Uma isono sekhona bambona uNkulunkulu uJesu, kodwa inkinga yabo babembona mabehamba naye. Maye yedwa entabeni abashiye bestruggle beyedwa. Kwase kuvele thina salethelwe ingadlangadla kaNkulunkulu. The God in our midst, the God in the Holy Spirit. Ozoba njoba sikhonza nje ukhona. Akashiyane noma usekhaya ukhona. Noma ukuphi ukhona. Wahamba nathi waphila nathi. Saphila sikuye naye waphila kithi. Yingakho uJesu uthi uma nihlala kimi namazwi ami, sengifikile ke lapho, namazwi ami ehlala kimi, bese ethi ke nina ke niyakucela enikuthandayo bese ke nginenzela noma ubaba nenzela. Kodwa uma nihlala lento ithi bazalwane
kukhona izinto ezingenzeki ngoba sikho kuye. Awubazalwane ngifuna ukusho abantu abangakadibane naye ukuthi khona izinto ostruglisha kuyo ubanjwa ukuthi akwafiki kuye. Manhlala kimi namazwi wami ehlala kuye. Bese ke 2 Corinthians verse 5:17. Anyone united with Messiah gets a fresh start. Is created new. The old life is gone. The old life, a new life begins. Look at it. All this come from God who settled the relationship between us and him, and then called to us to settle our relationship with each other. Awuthi ngiqale. Enye awuthi ngiqale emuva. Ngoba abekho abantu ababa nobudlelwane noma ningane imali ekhaya. Ngiyizwana? Nibe nemali kuphithiza imoto. Kodwa kuvuka umona wokuthi uJesu akekho. Athi lo munye umfowethu njobe ngathi uyaphakama kusho naye iphakeme. Wahamba wasebenza ngathi wasivala. Kodwa makufika uKristu asilungisa ubudlelwano bethu noNkulunkulu kuphela. Kuphinde kwehle. Kufike emndenini. Kulunge lapha kube nokuthula. Into kaNkulunkulu ephela phakathi kwenu umoya engcwele unqabe ukuthi nivuke ekseni niqhudulelene. Ngoba ivesi selishilo ukuthi mathukuthele lingapheli lingashonile ngwezenjani uthukuthele. Ivesi sishilo ukuthi mawonene nomnika nomfowenu shiya umnikelo uhambe uyolungisana nomfowenu nibuyisa sangene ingadlangadla umnikazi wokuthula. Yingakho kuthiwa siphiwe umntwana siphiwe indodana sizalela umntwana bese lithi ukuthula kuya kuba semahlombe akhe ngoba sikhonza inkosi yokuthula akuyona inkosi yesiyaluyalo. Bese kuthiwa umuntu ke kuKristu uyisidalwa esisha. Bese kuthiwa okudala kunjani bheka sekuveleni. Mina laphana into iyangidida mangilapha ekhaya kufika izalukazi ezindala ezingomama zingena lapha sawubona mfundisi kuneyinsimbi nje ngoba uma ungayena mechanic ukuhamba uma ushintsha insimbi emotweni uyithatha uyibeke nje awazi uyibekeni. Nami ngibekile kuneziphanga ezindala ngazi nami ngiyibekeleni kuze kugcwale izinsimbi. Mayithi unkosikazi ufuna ukuyithatha nje yekele insimbi zemoto yami. Kodwa mangibuza kuphinde zife ngiphinde ngiyoshintsha ngifake ezinye iziphanga ngibuye nalezi ngiyibeke ngoba mangenalo ulwazi uyabeka nje. Bese befika labo mama bazothi ke sicela insimbi siphe la mfundisi unazi insimbi endathi nayikhona ezemoto kodwa ke sengayikhipha isebenza izona benginesihe ngithi unisabathi hayi siyayilayisha kunendawo lapha eplaza iya bese ithatha itruck ilethe ebhe. Ngithi mina angeke isenza lutho ngoba sezindala ngoba umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha okwakuqala kudlulile bheka sekuvela okusha. Bathi sifuna zona lezi bayithatha kanti kukwenziwa irecycling kuthi lento ebekade idalwe isebenza yasebenza yaphuma kuyivelu yokuthi benevelu make yathatha yabuyisola lapha eBay izonikezwe ivelu ngoba uKristu esimkhonzayo ufica intombi nezinsizwa amademoni ayikhumula ivelu bese ayayithatha ayibuyisela ivelu afica ubaba sekuthiwa kana velu. Engathi ake ngishuma izintombi ngithi ngeke ngabona umuntu lapha ku TikTok ethuka amantombazane ethu ethazela nezingane ethawana velu ngase ngibuka uKristu obuyisela ivele ezintweni eziveluless abese kubuya ubushaba bokuvume njengokhosi ngoba make wafika kuye kuthi izwe kade likudelile kodwa kubuyisele kuye.
Uma umuntu ekuKristu uba isidwala. Lalela ntombi yami. Lama kwafika uKristu izolo uyalikhohlwa. Akafani nabantu. Uthi mawufika kuthi kombe unezingane ezingaki. Uthi mina ngina 5 athi oh. Ayikodwa uJesu akabali ingane. Akabali bugebengu bakho. Akabali ukuthi wena athi uboshiwe. Akanandaba awumadoda. Ngaleto wasikhombisa uJesu esindisa indoda esiphambanweni. Yona ngempela. Yona ngempela. Futhi hayi ukuthi ayifanga yafa. Yafela ukona kwayo. Kodwa kumnandi ayifanga ukufa kwanguna phakathi. Kodwa kwafika umuntu onevelu. Wayinikeza ivelu. Wathi amandla okuphila atholakala kuwe. Naye mayithandaza. Uthi Nkosi uzongikhumbula. Uthi uJesu kusukela namhlanje wena uzakuba nami. Hayi ukuthi mina ngizoba nawe. Ngoba ngikwazi usuku wena ufanele usuke. Uze kimi. Bese mina ngikufaka kwelami iparadise. Ngoba iseleleza isinalo iparadise. Kodwa uJesu avuka nalo phansi. Wanyuka na. Waya phezulu. Uyamfaka. Bajabula laba bathi ya bambethela. Ade ntshontshe inkomo zabo. Kanti usephunyukile enkembeni yokufa. Ngoba mayifikile uJesu akanandaba ukuthi bakubalela izolo lakho. Ufika kuphunyuka. Sithandaze ngempela ke manje. Sithandaze ngempela. Phamasi. Uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini. Ngiyocela inithandayo nekwenzelwe. Provided you are in Christ. Mina ngadibana nevesi elithi uNkulunkulu akawuza umthandazo wezoni. Awuzwa. Ngoba hlehle uJesu bafele bonke nawe ufelwe. Bonke abantu njani manje? Kodwa kushoda ukuthi ba responde othandweni lukaNkulunkulu okuthiwa bheka walithanda izwe kangaka wazi wanikela ngendodana yakhe ezelwe iyodwa ukuba okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakayo. Uyabona ke la sekuyi choice. Uyathanda ukukholwa yiyo bese ungabhubhi bese uba nokuphila lalela. Uyedwa umuntu engeke ngambona mina enqobo uyithuna. Ngoba uJesu uma ekusindisa akukhathali noma ngakuthiwa ususegodini lokufa. Mase kufanele ufe awuzukujika uphile. Kodwa kumnandi uzothi ufa usuphilile. Ufusuphile. Silethe ukuphila bazalwane. La ukuphila kukaKristu Jesu. Labantu bayibambe lento kuze kufike kuJohn 6 uverse 35. Uqala kuverse 34 mayikhuluma ngesinkwa usethi bathi khona kuye Nkosi siphe njalo njalo leso sinkwa. uJesu wathi kubo mina ngiyisinkwa sokuphila. Ozayo kimi ngasoza lamba. Nokholwa yimi kasozoma. Sebethi ke emva kwalokho abafundi bakhe babuyele emuva ababe besahamba naye. Igenge izinkwa ke le eyayiza kuyo. Uyayizwa lento? Igenge yani? Ngiyacabanga futhi nayo le genge ya mhlathi impisuka lapha kuJohn chapter 2 kwakhiwa newayini. Yangabe isasala. Yathi nje lo kunama benefit lo. Asisuke kuye. Ngoba ungabona abantu mabehamba nomuntu bengangenanga kuKristu indawo abanye bahamba ngama benefit
uzwa noma kuqala kuvula umlomo nje ufikile uzothi awu ikhala ama benefit uzwa noma nje kukhulunywa ukuthi hayike sibonga nje ugcobolo kaBishop Manxele noma ngikhona nje ngibonga yena ufikile uBishop Manxele ngilele bafowethu kwafika igebengu zathi ziyangibamba waphuma uBishop Manxele wabashanga enqindi siyalibonga ugcobolo la ekhaya obese ubona uyigenge yezinkwa igenge yama benefit uKristu akambulwa so le genge lena yathi uma ethi yena uyisinkwa sokuphila kanti bake bambone enza izinkwa e55,000 ngolofu bezinkwa nangenhlanzi bathi uqinisile mayiqala ethi ngiyisinkwa bathi usho yena impela mayithena uyisinkwa kodwa mayisethi ke oza kimi noma elambile akasoza lamba okholwa yimi akasophindoma kwathiwa no man siyamshiya ke ngoba thina sazi imana thina isinkwe senzelwa sona ehlana hayi abafikile kuye bakholwe bahamba eduze kwakhe bakholwa bangaphandle leya genge leka Matthew chapter 6 okuthiwa kithi ifunana umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe bese kuthiwa khona konke lokho kuyakunezelwa kini bese kuthiwa abezizwe abakufunisa ngoba kunabantu noma sesakhishwa kwabezizwe kodwa bangabezizwe bephakathi kuyi local church bengakholwa uye bengaphandle bajeka babuyela kuye uJesu lethu iBhayibheli ke kwasala 12 ngiyacabanga le 12 khona indoda yona ayifisa ukujika kodwa kwasho ukuthi inemission kodwa ayisibonile yona lo uJudas ukuthi ayikho lento kodwa kwasho ukuthi ine assignment okufanele iqede sibanjwe inkosi engiyamthanda uJuda ngiyambonga mina ngiyangizwa abantu bekhesa uJuda ngiyambonga mina ngoba ngaba sikho la ukube yena akenzanga le nto ayenzayo uthi ke usethi uJesu kubo ke awusiyathanda zamani uthi ke nani niyathanda ukumuka na uthi ningathanda ukumuka na lethi iBhayibheli ke kuthiwa ngoba uzosucinga eBhayibhelini bese ungakutholi kuthiwa ubengabuzi ngoba ebaxosha kodwa uJesu mdimo ubecheck ukuthi isifundo sika Kristu sebesamukele yini sigxilile yini kuye ngoba maku kwagxilisa ifundiso noKristu ugxila kithi ngoba uKristu ugxila ngenxa yesifundiso ingakho uJesu uma ebhalela ibandla laseGalathiya lelikade lisindiswa uma kufika igenge yamaJudaizers izothi nakuba umthetho uchithiwe kodwa ulandeni ubuyise kuyaphileka negrace kuphinde kuphile nomthetho uJesu elena kuthi uPaul elekude uyakhathazeka uma ebabhalela ukuthi bantwana bami ngifisa ukuthi ngabe ngiphakathi kwenu uthi kodwa engikulwela kakhulu sengabe uKristu azabunjwe kini ngoba uKristu ubunjwa ngesifundiso sika Kristu bese yabunjwa akabunjwa ngezimangaliso kodwa ubunjwa ngesifundiso ingakho kwiZanzo chapter 2:42 baqinisela njalo esifundisweni sika Kristu ngoba abazalwane kuyaqiniselwa esifundisweni sifundiso sibumba uKristu webafana bathi mase kumuvile esebunjiwe uKristu noma kungafika uBishop Manxele amesitende eliphindwe kawu4 bese phatha ama product azothi na kuphila kodwa kusho ukuthi ufike ecurrent kubantu abathe babekholwa uJesu bangena abahlala kuye naye wahlala kubo kwase kuhlala isifundiso senza ukuthi sikwazi ukuhlukanisa okuyivangeli likaKristu nokungelona ivangeli likaKristu bese bethi khona bayaphila bayafakaza bethathe engasebenzi ngasebenza kade bathi khona kuyikho ama benefit ekhona kodwa uKristu akuyena lithi ke uma eqeda ukubabuza wasekuphendeleka uSimon Peter was a spokesperson se12 ingakho ubona njalo ephakamisa ikhanda uyena wayebakhulumela ingakho ebakhulumela
qale xa bakhulu ingakho noJesu futhi wayemazi ukuthi uma evuka uJesu ethi hambani nitshela uPeter ukuthi siyawuhlangana eGalile because uPeter yona ndoda eyayithenjiwe noma yayisiyonile kodwa uJesu akamlahlanga wathi mawusuphenduka ulamba uqinisa abafowenu usethi uPetru bamba ke la Nkosi siyakuya kubani na bamba sifunde kahle akasho ukuthi siyakuphi kodwa siyakubani wayethi siyakubani ingoba use understandile ukuthi uKristu yini bazalwane ngoba uzwile makuthiwa hlalani kimi ngamanye amazwi asimazi usuka siye noma kodwa siyawusuka siyakubani ngoba understand umuntu akasuka uKristu engayi kumuntu uma isuka kuKristu ya kumuntu noma engasezweni kodwa kunomuntu phakathi ezweni usethi ke uPeter ke iyodwa into uNkulunkulu esiyibonileyo sinothise ukuthi uma sikuwe noma ngakuthiwa ubuphulukisa abagulayo sibonile izinkwa Jesu besinawe futhi yithi sigcwalisa imbiza eziwu6 bekuyithi sakubona futhi sihamba nawe wavusa indoda ebekathi sifile wavusa abafileyo futhi uNejesu ufika induna la yazobika ukuthi kukhona ogula inceke yakhilele wavela wathumela ukuphila wangafika sikubonile kodwa phezulu kwakho konke ikhona into esiyibonile masike safika kuwe akusiyo lefakazwa ngabantu noma Jesu kungaphela isinkwa kodwa sesiyazi ukuthi uma singasukanga kumnikazi wesinkwa kusho ukuthi isinkwa sobuye sibe khona edliwa bathi ke siyakusuka kuwe siye kubani usethi sesifundile lapha Jesu ukuthi lapha kuwe masike sahlala kuwe kunamazwi okuphila atholakala kuwe uthalalelani bazalwane bafana bakithi noma singahluphe ungazi ukuthi siyaswela kodwa masike safika kuye uzwa kuhlabelela isalukazi ngiyabona mina nemgxeke umuntu owakhompoza leya ngoma othi thatha konke nginoJesu loya muntu wafika mangethe kwi-understanding ukuthi noma ngilahlekelwe yikho kodwa kunejoy make ngafika emazwini akhe uthi lizwe isalukazi hlabelele sithi ngicebile kakhulu uma ukimi ngoba awukwazi ukufika kuJesu kungabi bikho ukujabula. One minute standards. Sanqedile. Isaka 30 verse 26. Angicane ngivulelele ngesizulu le. Thanda zakulo ke phela. Isaka 30 verse 26. Ngicebile ekakhulu. Kimi Nkosi. Ukhona setholile vela ngifundele yamfundisi. Izimpila ziyisizwe esimthakathaka kanti ziyakha izindlu zazo edwaleni. Awuphinde mfundisi. Izimpila ziyisizwe esibuthakathaka Ziyazazi naso. kanti ziyakha izindlu zazo edwaleni. Uyangixaka umuntu ethe buthakathaka kodwa angayiqondi ukuthi ubuthakathaka. Uyangixaka umuntu ethe engenamandla kodwa angayiqondi ukuthi unamandla. Uyangixaka umuntu ethe engenankomo engenamfuyo engenambuzi angayiqondi ukuthi akanakho konke. Kodwa mebese kuzoqhamuka izilwane lithi corns are weak animals but they understand themselves ukuthi we are weak. Ngamanye amazwi makufanele sihlaselwe khona izimo ezivukelayo ezihlasele sizonqoba ngayo. Mina ngeke ngaye lapha eNatal Spa ngivakashe khona lapha eDumbe mangifika ngayifica kunamatshe lezimbila zakhe khona lalela amatshe awalandelanga izimbila kodwa izimbila ezilandela amatshe ngoba ziya understand ukuthi zibuthakathaka futhi ayikwazi ukwakha izindlu noma ikuphi futhi ziyazazi ukuthi ayinalo ijubane mawuqhamuka izinja noma zidla eduze kwamatshe ngoba into eziyenzileyo zakhe izindlu zazo edwaleni
alibonge igama lika Jesu. Ngike ngabona uJesu mina enza le nto ethi khona enye indoda eyakhayo yakhe ehlabathini. Bathi efika enye indoda ehlakaniphileyo lithi yakhe indlu edwaleni. Makufika imvula zayishaya lesehlabathini. Makufika imvula lesedwaleni zakha. Kuthi angibuza ukuthi wakhephi kulesi simo obhekene naso. Wakhephi kuloko kuhlupheka obhekene nakho. Wakhephi makufika izimpi uzobaleka lapha. Ngoba imbila noma zidla ziba iqalasi ukuthi kunedwana. Ngiqoqela abafowethu mina laphana kunomfowethu omdala kunami oMandla. Wayengqwele yami umfowethu. Uyazi umfowethu wayeke sihambe seqhatha. Esiqhathe kwesisikhathi ngisuka labafana ngihamba ngedwa. Bangishaye ngangiyigwala ke mina. Ngiyigwala. Ingakho noma uma ngikushaya ngangakushayela ukubulala ngakuyeki. Hayi ngoba ngangenza ukuthi uma ungavuka la angazi ngizokwenza njani. Bese hamba naye khona umfana wengihlupha ukuthi ungcozo kwami uphumula. Bese ngihamba naye. Ngithi mina wemfowethu naku lo mfana. Bese ethi uyamsaba yini. Ngithi mina angimsaba. Ngixoxa into eyenzeka ke manje ngixoxa istory hlala esixoxa eshukela. Bese ethi hayi mshaya. Bese bakhona into ethi lo muntu wangishaya kanzima ngaliqala uDalati. Bese kusho ukuthi ngihamba naye. Uma ethi uyasetha nami ngisethe na. Uma ethi uyasondela nami ngisondele. Ngiphika ngentathu ukuthi mangathi uyangehlula uzogijima azomshaya. Alibonge igama lika Jesu. Ngifisa ukumtshela ukuthi ngimshaya ngize ngimxoshe. Ngimshaya ukuthi noma sengihamba ngedwa athi mangibona athi lo muntu uzongishaya lo. Kanti hayi ukhona bekade ngihamba naye. Namhlanje ngizomemezela ukuthi akulendaba ukuthi isimo sikwehlula kanjani. Kodwa ukhona uKristu oyidwala ozobalekela kuye. Simene ngenyama. Uyokwenza njani? Mayizimo zikufika uwedwa. Uma ungakhanga indlu yakhe edwaleni. Asivala amehlo umenje kancane ungasaphumi siyathandaza. Uyokwenza njani? Mhla uvukelwa izimo. Uzokwenza njani? Wena unawo amandla wena. Nalapho wathi uhamba khona izinto abayifuna kuwe. Zifuna imali awunayo wena. Nekhaya lakho lifuna ukulungiswa wena. Awuna wena ulale ebusuku. Kodwa namhlanje ngivumelene ngeintroduce uKristu eyidwala. Uma ke wafika kuye uhlala kuwe. Nawe uhlale kuye. Bese ucela konke okuthandayo akwenzela. Uzobusa kanye naye. Kunamandla asegameni lika Jesu. Kunokunqoba okusegameni lika Jesu. Cela sivala amehlo sithandaze. Nangu Jesu.